This is an hour. Moya oNgcwele, asidingi okuningi. Uthi uDavide, khona lokhu ngiyakufuna, ukuba ngihlale endlini kaJehova. Father, as you are going to speak, senze sigxile, senze sihlale ebukhoneni bakho. Winds are blowing and storms are blowing, but Lord, help us, silekelele ukuhlala ebukhoneni bakho. UMaria wakhetha isabelo. Awunamhlanje ngiyakhuleka, akube khona umuntu oyikhethela yena ukuthi I will stay and I will dwell in the presence of the Lord. Ngikhuza umsindo kaSathane okhuluma eyinhlizweni naseyizindlweni zabantu bakho namhlanje. Lord, your word shall speak and everything will obey. Ngegama likaJesu waseNazaretha sikhuza konke. Babona amandla, have mercy on your church, have mercy on everyone. Namhlanje silambele wena, that you will speak and the springs of the living waters will flow and we shall drink upon the waters and everyone, Baba wethu onamandla, shall be filled. Sigcwaliswe, siphume sinamandla. Siyabonga. Noma yini, noma yini, noma yini. UMaria wathi noma yini akushoyo anokwenza. Father, Lord, help us to give us mercy to do your will in our hearts. Nazi indlebe zethu, lithe izwi lakho, onendlebe makezwe. Father, I thank you that someone is being healed from hearing anything else but the ears to hear you and you alone. Speak, oh God. Speak, Almighty God. Yes, you will speak. We are here to hear. We are here to hear. Khuluma Dwana. Khuluma Nkosi emiyo. Khuluma Nkulunkulu ongenqandwe nongevinjwe egameni likaJesu. Oh bayede. Khuluma Nkulunkulu wethu ongcwele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Sofunda uIsaiah chapter 40. Sofunda khona uverse 30 no 31. Ngizocela kube khona ozongifundela ngapha, but ngizofunda kuqala. Uverse 30 uthi, "Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Amen. Ngifundele. UIsaiah chapter 40 verse 30 and 31. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale. Nabasha bayawa nokuwa. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Hallelujah. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. Singahlala phansi, bazalwane. Ngicela ukuma ngapha ngoba sengize ngakhumula ngisanibona. Ngiyabingelela uma nobaba egameni lika Jesu. Mfundisi Magubane noma ngiyanibingelela. Ngiyabingelela baba Hadebe, ingonyama yonke. Ngiyabingelela obaba babuseme, babuduma namakhosikazi abo mayekhona. Ngiyabingelela i-youth, ama-Phoenix, egameni likaJesu. Amen. Sisikhanye, ngiyabingelela. Ngiyabingelela ama-ushers egameni likaJesu. Ngiyabingelela uSunday school. Ngiyabingelela i-worship team ngapha, bese ngigcina nje ngokubingelela omama. Haleluya. Ngiyabingelela kakhulu omama egameni likaJesu. Haleluya. Ngangilalele omunye uminister of the word, bathi uMinister Ntwenhle, wayekhuluma ngesikhukhukazi. Uthi isikhukhukazi mangabe sizalela, Akuphumi into efana naso, kuphuma amaqanda, kodwa yize sekuphume into engafani naso, asisuki sithi because lo akafani okanye lokhu okuphume kimi akufani nami, bese siyasuka sithi ngiyashiya. But kunalokho siyahlala sithi kungenzeka mhlambe ukuthi ekuhlaleni kuzophuma okanye kuzokhula kufane nami. Sisithola sesihlala isikhukhukazi aze amaqanda ngesikhathi sawo akhiphe amachwane. Haleluya! Noma sephumile amachwane, akusiwona wonke azofana nesikhukhukazi, kodwa siwathola wonke elandela isikhukhukazi. Inkinga iqala mangabe usuzozama ukuthatha ichwane noma lingafani nesikhukhukazi, uzosibona sigijimisa. So omama bakanjalo, noma kungaphumanga okufana ncamashi. Yingakho kuhambe kuhambe kuzwakale kuthiwe, "Hayi, umama Hadebe uyayispoil ingane zakhe." It is because wabona ukuthi noma kungasaphumi into efana nami, but ukuhlala ngifukamele kungenzeka ukuthi makukhula kuhambe kuhambe kufane nami. Siyabahlonipha kakhulu omama. Haleluya! Thiwa yinjini zamakhaya. Haleluya! Kunabantwana abangakaze babe nomama, othola ukuthi umama washona nje ezalwa, but ahambe as ekhula azifumane senomama nje, because yi-nature kamama ukufukamela. Haleluya! Happy Mother's Day, bomama. Ha, bazalwane, angizukuba mude kakhulu. Izwi la esifunde khona lithi abasha bayawa nokuwa, nezinsizwa ziyakhathala. Haleluya! Okusho ukuthi under normal circumstances everyone ufanelwe okanye ufikelwa isikhathi sokukhathala, ufikelwa isikhathi sokuthi uyawa. Haleluya! Under normal circumstances kufika ikhathi la sewuthi khona, "You know what, njengamanje I'm tired, I cannot carry on." Lisho njalo izwi, lithi abasha bayawa nokuwa, yes, nezinsizwa ziyakhathala, ziphela amandla. But uma ngabe selifika ku verse 31, lithi ngiyavumelana nokuthi u30 uthi ababa abasha yebo bayawa nokuwa, nezinsizwa yebo ziyakhathala, yize kukhona lokho, but kukhona abangezukukhathala, kukhona abangezukuwa. Labo yilabo that waits. Hayi ukuthi balinde kimi, but they that waits upon the Lord, lithi they shall, Nkosi yami, labo abalindele uJehova, lithi bazohamba bangakhathali, lithi bazondizela phezulu. Ah, kukhona ukulinda that does not subject you to ukufola, that does not subject you to ukukhathala. Kukhona ukulinda okulindele enkosini. Yebo, kungabukeka ngazathi uzowa ngenxa yeminyaka, but for the fact that you are waiting on the Lord, lithi izwi kaNkulunkulu bazondizela phezulu, bazondizela phezulu njengeinkosi. Yo, ngike ngafunda, mfundisi, ngifunda ngokhozi. Mangabe ngifunda lencwadi, lithi iBhayibheli ukhozi, I mean, kuthiwa ukhozi liyasibuka istorm siza, and ngalesikhathi siphakama istorm, ukhozi yingalesikhathi lisuka liyobhekana nestorm. So lithi iBhayibheli laba balindele kuJehova, kuzothi mangabe kufika istorm, they shall renew their strength, hayi ngokuhlala, but by facing the storm. Kuthiwa sithi sizi storm, lithi ukhozi, "I am ready." Ebese Ukhozi liyaphakama. Lithi siphakama istorm, nalo ukhozi luphakame kanye naso. Sithi siphakama, nalo liphakame kanye naso. Sithi siphakama, nalo liphakame until liyofika. Oh. Bazalwane, lithi kuthiwa uma ngabe selifikile phezulu la istorm esiqine khona, lithi kufika isikhathi la lingasashayi khona amaphiko, kodwa selithi amaphiko avulekile, but alisawashaya amaphiko, akuselona elindizayo, sekuyistorm esisiphakamisayo, sekuyistorm esinyusa ukhozi, sekuyistorm elinyusa ukhozi. Laba balindele enkosini bayandisa ngempiko njengokhozi. Uthi ubhekana nestorm, uqonde kuso ngqo. There will come a time la ungasandizi, but istorm yesasasikunyusa, yesasasikunyusa, yesasasikunyusa istorm. Whew. Lolu hlobo lokulinda, mfundisi, akusile lela lizokubreaka. No, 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 no. Lolu hlobo lokulinda akusile lela lizokukhathaza, but yilela lizorenew your strength inside the storm. Usibona ukhuphuka, but when you look around, indawo akuyo, it's very dark, but uzithola ukuthi uyafunctiona inside the storm. Akusiwo amandla akho, kodwa uhlobo lwempaphe okanye lwenyama owenziwe ngayo ukuthi you function through the storm. Linda, uthandaze, ungayeki, ungayeki. Yela nje. Yela nje. Abalindele kuJehova bayawundizela phezulu. Ah, Nkosi yami, ngingangayibuka le video, mfundisi. Kuthiwa kunenyoni ezibizwa ngokuthiwa ama-crows. I don't know ukuthi ziyini ngesiZulu, but kuthiwa it's a crow, inyoni kuthiwa enochuku ngolunye uhlobo, kuthiwa ichukuluza kwasani in a way that nasokhozini iyafika, knowing ukuthi ukhozi lu-powerful, kodwa still iyafika. Kunabantu, kunezimo esizibukela le kude, sithi lezi they cannot touch us because thina sihamba noJehova, but uthola ukuthi sezila eduzane. Akukhathalekile ukuthi umfundisi, akukhathalekile ukuthi uthisha omkhulu, akukhathalekile ukuthi uyi-deputy, akukhathalekile ukuthi uyini, uthole sewuphakathi. Sizokuchukuluza, sizokunyakazisa, noma ngabe unamandla angakanani, sizokunyakazisa. Kuthiwa le nyoni, indlela enomsindo ngayo, ayivi irritate. Imagine uzo-irritatwa inyoni embi emnyama ongakaze ucabange ngenxa ye-status sakho mhlampe ukuthi ingafika eduze kwakho, uyithele seyila izokwenza nje. Uyaresist. Thi uyafika nakukhosi. Haleluya. Ifika ihlale la. Luthule luthi tu. Kusho ukuthi ayisuki. Ilokhu ishayile ngomlomo. Thiwa ishaya kuze kuphume igazi. Izolenza nje. Uhleli uzithulele okanye awunayo ngisho imali okanye uphathelwe nje nayi stress sakho okanye nengane nje ziyakuhlupha okanye ubhizi uyafesa ifike inyoni. Ikunyakazise uyiphethelwe istress sokuthi uyarejista kubuye uyi-regret ufike nje inyoni. Thiwa ke ukhosi into elingayenza mfundisi ukuthi lishake, it does not. Liyathula nje ingqomfe, luthule nje ingqomfe, kuthule nje. Liyathi ngabona sephuma igazi bese iyaqala iyaphakama. It will not shake, it will not fight back, it will not respond. Angeke uyizwe selithi uzongibona ukuthi ngubani, but liyathula nje. Kuyathi ngaphuma igazi iqale iphakame, liqale liphakame. Ayisukile inyoni, but ukhozi liyaphakama. Ah, nkosi yami, yona isahleli thinking ngoba nami nginamaphiko, makufikwa phezulu ngizondiza. Kanti ukhozi alufunctioni just la phezulu la, ukhozi lufunctiona phezu kwamafu abe nestorm. Saliqale liphakame usahleli ucathi uzondiza, liphakame, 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 liphakame until it reaches a place la le nyoni izosuffocate khona. Luphakama luhambe kuze kuphele i-oxygen, kuwukuthi noma ingasekho ukhozi can function, but lo hlele ekhanda, he cannot function. Bengizosho njalo nami ukuthi njengokhozi, through the storm, rise above the storm, uzufike la izifo zisuffocate khona, uzufike la amadimoni esuffocate khona, uzufike la ukuhlupheka. Ukuncisha ukuphila wena kwakho nje, rise, nyuka, nyuka. Thiwa liyanyuka mani ukhozi, esabathela izoma lonyuke, esabathe cha seliyama. Woo! Ngokwe-geography kuthiwa the higher you go, the colder it becomes. So lona ubona ukuthi ngoba nami nginempiko, I can go higher. Akazi ukuthi mawufika lapha, the colder it becomes, and ukhozi can function even in cold. Ah! Liyafunctiona man noma kubanda, liyafunctiona phezulu kwestorm. So noma ngabe yini ehleli la, rise with it. Nyuka nayo, nyuka nayo, nyuka nayo, nyuka nayo man. Uyise enkosini ifuna mina sikhuleke kuze kuqathakele kona okusinamathele, sinyuke nake enkosini kuze kuthi masiqhamuka kusivulela indawo ngenxa yendawo esifunctiona kuyo. Ah, nkosi yami. Huh. Uthi uDavide Lapha encwadini yamaHubo 18 uverse 28 uthi ngokuba wena uyokhela isibani sami uthi uJehova uNkulunkulu wami uyakhanyisa ubumnyama bami okusho ukuthi akasho ukuthi uJehova ulinda ngize ngifike ekukhanyeni but in the darkness uJehova ungenza ukuthi ngikhanye inside the darkness uJehova ungenza ngifunctione inside the darkness in a way that nabo ubumnyama buze kusaba ukusondela. Ngimthanda mayesethi kuverse 29 uthi ngokuba ngawe Jehova ngihlasela impi. I may look alone. Ah, Nkosi yami, I may look alone. Kodwa ngiwukhozi ngawe Jehova, ngihlasela impi. Thi ukhozi luthi malifika phezulu nalenyoni ehleli la ivele iwele yona. Alishake. Remember ukuthi the more likhuphuka liphushwa yi-wind lapho nife ama-wings alo so lona alisandisi lo kufanele ukuthi andise ebesethi uyazama thiwa uqathakela yena. Ha, Nkosi yami, usho njalo uDavide uthi ngawe Jehova ah ngingaba ngedwa ngokubuka kwabantu but mkhulu ongakimi kunalo sezweni. I may look alone kodwa ngawe ngihlasela impi. Ha, Nkosi yami, ubesethi ngawe ngeqa ugange. Akasho ukuthi wena Nkosi ufika ungidibizele, no, but I jump. Angazi nami ukuthi kanjani but ngizithola sengeqile. Mangithi ngiyaqalaza ugange lisamile bese ngiyahlabelela ngithi noma ngasi ngidlula kanjani namanje ngisamangele ngoba lolu gange bekufanele kuditshizwe before I could pass kodwa ngawe Jehova. Sengiqedile. Bengizothi noma yini mani ekuhlele entanyeni nyuka nayo ngomkhuleko, nyuka nayo through the storm, nyuka nayo through the storm because you function well in the storm. Hallelujah. Come, come. Osele kwi-giving, come and give. Come and give. God bless you. UNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. Ashaye izandla kakhulu. Ashaye izandla kakhulu. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Glory to the King. Ngicela uMamkhanya sibongele. Thank you so much. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Baba ongcwele. Baba ongcwele egameni kaJesu. Umuhle Jehova. Uyaphila uNkulunkulu wethu. Uyidwala elimiyo. Wena uyidwala laphakade. Wena unguNkulunkulu omiyo njalo. Baba siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuthi ngawe singeqa ugange. Siyabonga Baba ukuthi uyakhanyisa ubumnyama bethu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi ufundisa imino yethu ukuhlasela, ufundisa izandla zethu ukulwa. Siyabonga Moya Ingcwele, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga Somandla, siyabonga uNkulunkulu ophila phakade, siyabonga Qalabeli bansi, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu omiyo njalo. Unithe ohamba ngamaphiko omoya. Siyabonga wena waleneka izulu njengendwangu. Sixoshe bayede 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 ubani onjengawe ubani ofana nawe ubani olinganiswa nawe ubani onjengawe siyabonga moya ingcwele siyabonga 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 uyaphila wena wethu siyabonga moya siyabonga wena wasekela umhlaba ngokuhlakanipha kwakho siyabonga wena obusemhlabeni nasezulwini wena osihlalo sakho siyabonga dwala lethu asimbonako njengawe asimbonako linganiswa nawe siyabonga la kalokuphila kwethu uyaphila namanje mina ungongcwele kaIsrayeli siyabonga moya ngcwele thank you Jesus.